Siyabonga Nkosi sesifikile endaweni yokuhlangana. Moya kaNkulunkulu uthe masicela noma sibonga noma sinxusa lokhu sikwenzele bonke abantu abakwaziyo nabangakwazi. Waphinde wasileyala ukuba sikhulekele abasemagwini lokhu sikwenze ukuze sihlale kahle ngokuthula nangesizotha esipheleleyo. Sikhulekela Nkosi obamisile emhlabeni ama-leaders omongameli abakhona nama-cabinet members abo emhlabeni wonke ngoba umhlaba ubanzi asikwazi ukubona yonke indawo kodwa elakhiso libona yonke indawo. Oh yes. Umhlaba usesandleni sakho. Ngoba izwi lakho lithi umhlaba waJehova nakho konke okugcwele kuwo. Babona amandla wonke imibuso emisile Afrika siyayikhulekela. Amen. Yazi uNkulunkulu oqinisileyo. Yazi uJesu umsindisi ngoba kalikho elinye igama esinikwe lona emhlabeni basisinde ngalo likaJesu lodwa. Siyabonga Nkosi nazi nyakanyaka ikhona nebhize khona ama-election elethi ithemba lisegameni likaJesu. Moya kaThixo wethu amehlo abheke kuwe la qhamuka khona usizo lwethu olupheleleyo. Siyabonga Nkosi siyanxusela umakoti wakho nakulesi sikhathi. Isikhathi sesomiso, isikhathi sokuphelelwa ngamandla, isikhathi sokukhumbula emva, isikhathi sokumphika ngezenzo. Moya kaThixo siyamthandazela umakoti ibandla lakho owasilobolela lona ngegazi. Moya kaThixo abaholi balo abafundisi obakhiphile emabandleni onke siyabathandazela mananabona kulesi sikhathi. Ufudumale nosepholile. Moya kaThixo hamba phakathi kwethu sakhonza. Yenzela ubuhle nokudunyiswa kwegama likaJesu umsindisi wethu. Amen. Amen. Ngenze Nkosi Second book of Chronicles, chapter 17, verses number 1, 2, 3, and 4. That's why I go from number 10. The theme of the service, Jehoshaphat's reign. Jehoshaphat's reign. Buso ka Jehoshaphat. Ngicela uhlezi ngasekhanyeni asikhonze asifundele le ncwadi. Bathandekayo egameni likaJesu. uJehoshaphat indodana yakhe waba yinkosi esikhundleni sakhe, waziqinisa ukulwa no-Israyeli. Wabeka amabutho emizini yonke ebiyelweyo yabaJuda, wabeka amakhanda ezweni labaJuda nasemizini yaba-Efrayimi u-Asa uyise ayithathileyo. uJehova wayenaye uJehoshaphat ngokuba wahamba ngezindlela zokuqala zikayise uDavide,
akafunanga obhala, kepha wafunda uNkulunkulu kayise, wahamba ngemiyalo yakhe kungengakwenza kuka-Israyeli. Wehlela ingebhe ngoJehova phezu kwayo yonke imibuso yamazwe eyayinxa zonke zakwaJuda. Ayinowanga uJehoshaphat. Amen. Ukhona uphethe inkumusho. Jehoshaphat, his son, succeeded him as the king, strengthened himself against Israel. He stationed troops in all the fortified cities of Judah and put garrisons in Judah and in the towns of Ephraim that his father Asa had captured. The Lord was with Jehoshaphat because in his early years he walked in the ways his father David had followed. He did not consult the Baals, but sought the God of his father and followed his commands rather than the practices of Israel. Verse 10. The fear of the Lord fell on all the kingdoms of the land surrounding Judah, so that they did not make war with Jehoshaphat. Amen. Amen. Asithandaze ngicebile. Likwazi qhekeza amadwala linqamla imithe emikhulu kakhulu enjengemsedala neyaseLebanon iyanqamuka ngesilala. Jelikhali ledlula inkembe sikaNhlangothi zombili, lihlukanisa izinto esingenakwazi ukuzihlukanisa. Umoya nomphefumulo sibulindele lona Nkosi, silambele lona vela ngale izwi lakho elisizalayo lelisikwa somphefumulo wethu nasemini egameni likaJesu uMsindisweni. Amen. Amen. Jehoshaphat's reign. Busa Jehoshaphat. Jehoshaphat is a king of Judah. Jehoshaphat's reign. I see a slide 1 Toby. Now slide 1 khuluma ukuthi the fact that 4 whole chapters are devoted to the reign of Jehoshaphat. 4 whole chapters are devoted to the reign of Jehoshaphat. Indicates that the importance of this king in mind of the author of Chronicles. Kwandisa umqondweni wombhalo lencwadi walenkosi ebusa ama-chapters awu-4 ahlukanisele lenkosi. Ngakho kusho ukuthi ekubhaleni emqondweni wombhali ukhomba umqoka balenkosi. Little is said about his reign in the book of Kings. Ncwadini zamakhosi angithi ngiyabona incane kushoyo ngaye. It's said about his reign in the book of Kings, where he appears as subject to Ahab, king of Israel. Kushoyo intwana encane ngaye encwadini yamakhosi. Kushiwo ngaye encwadini yamakhosi into encane, kanti kuvela ukuthi wayengathi ungaphansi kwenkosi Ahab. Kuvela ngathi umuntu wayenqalakazana senkosi Ahab. Chronicles, on the other hand, regard Jehoshaphat one of the great kings of Judah, along with Hezekiah and Josiah. Josiah sifunda ngaye last. Sifundile ngoJosiah. Sifundile ngoJosiah. Hezekiah and Josiah, his successor. Sifundile ngabo kanti yena kahle ngokwencwadi ema-Chronicles imthatha uJehoshaphat njengenkosi enkulu kakhulu elinganiswa nenkosi uHezekiah kanye noJosiah. Slide 2. His reign was not perfect though. However, it had both highs and lows. The lows included 2 alliances with the kings of Israel, each of which was denounced by a prophet. One prophet wamhlaba kwenza isivumelwano neminye imibuso njalo ama-alliances kwamdlelwane neminye imibuso. His reign is not perfect, however,
ukwehla lokhu bekushiwo ama-alliances ubudlelwane ayebenza namakhosi ama-Israyeli njengoba nibona u-Ahabi bephakathi enza ubudlelwane kanjalo kusho ukuthi-ke ukwehla kwakhe-ke lokho kushiwo yona each which was denounced waliwa umprofethi wamtshela lento iphambene nezilenkosi. During the reign of Asa, u-Asa-ke ubaba kaJehoshaphat, ngizonizwa kahle iBhayibheli bazalwane. Ubaba kaJehoshaphat, kusho ukuthi-ke indodana yakhe uJehoshaphat, Asa. But during the reign of Asa, his father, obedience to the law and faithfulness to the temple brought blessing, brought blessing, while disobedience and alliances with other nations brought disaster. Lokhu kuhlelwana benziwayo kungekho isivumelwano noNkulunkulu, ungavinyanga uNkulunkulu, ongashuma uNkulunkulu, kuletha ukuwa kanti ukuzithoba nokulandela imithetho kaNkulunkulu kuletha isibusiso empilweni yabazalwane. Ukumlandela ngeqiniso, ukumlandela ngenhliziyo yakho yonke nangomoya wakho wonke nangengqondo yakho yonke kuletha impumelelo. Kodwa ungamlandeli wena wonke kuletha i-disaster, brought disaster. 3. At the very start of his reign, Jehoshaphat is introduced as a king who was independent of the kingdom of Israel. This independence was first of all military. Ubukeka wayezimele njengahlangene nomkhosi wombuso wa-Israel. He strengthened himself against Israel. He protected his people against the menace or danger from the north by stationing troops. His troops in all the fortified cities and in the cities of Ephraim that his father had captured. Lapho 45 cities. Ngoba izinto kaNkulunkulu bathandekayo ziyavikelwa zimahala kodwa mase uzitholile is your responsibility ukuba uzihlele ziyahenqela ifana nomlilo ubasa phandle mawufuna ukudla kufuthwe kahle ifana ukufaka isihlele ukuze umlilo uqonde ebhodweni oliphelile mozoshiya nje phephethe kuya le umlilo uhamba nomoya ziyavikela into kaThixo. Umsebenzi wami nawe base sitholile ingakho uPaul mayebhalela indodana Timotheo indodana yami wolonda kahle ubekwe kimi. Umsebenzi wami nowakho ulonda kahle ubekwe kimi kuwe. Ingakho ke uDavid ethi enhlizweni yami ngiyalonda izwi lakho. Ukulonda kusiwa amagwini. Ukulonda lona igudu lelo osho ngabafana ababhedlayo. Awona amabhini. Ukulonda ibhekle. Ukulonda it's a mountain. Ukulonda. Enhlizweni yami ngilonda izwi lakho kuba ngingoni kuwe ngoba as long nisela kimi angoni. Ngona manje ngasekho sekuphunyukile ukona. Uthwala emzini eliyelwe wafaka amabutho wavikela uvikela nayo imizi ayithathwe uyise ayithathile ngempi nayo amalokhuka wayiqinise umthandeni uNkulunkulu wavikela izwi lakhe beka amabutho nasemzini eliyelwe wavikela le ntanayo ngoba fanele ivikele indodana 4. His independence was also spiritual. His independence, he rejected the Baals and adopted the faith of his ancestor, David. Ukholwa kakhokho wakhe David. Kunjani ukholwa kaDavid? Wabamba ukholwa kakhokho wakhe David. The founder of dynasty rather than the practices of Israel. Wayela zonke indlela lezi zika-Israel. Makhuluma ne-dynasty kushiwo kwelapha-ke angithi sihamba ngolayini. Mangabe kunenkosi ekhona le ithi nje kwaNongoma umkhaya wami yagcina induna isibongo ngabele kwakwaZulu. Uyazi ukuthi wayendaba
Mawubeke induna yakwamkhizi. Umkhizi uma esebiza abantu, angithi nabantwana abafana ababizi. Ababezi abantwana. Bebizwa ngomkhizi. Bani umkhizi? Joy induna manje babebalela ukubeke kwaZulu induna ezokwasiza ukuthi ebengibiza umntwana. Bese besukuma baya. Hey, abantwana akusibe abantu abalula mawusubabona sebehlangene unenkinga. Ngcono mbone base cluster une-problem. So, dynasty, rather than the practices of Israel. As a result, the Lord gave him great wealth and honor. Ngoba uNkulunkulu bazalwane mama kumiqiniso ngami. Siyacetshiswa enkosini. Unenkinga onazo. Wayithola ukuthi wami kuJesu. Unenkinga abantu abangenazo abakwenu. Ngenxa yokuthi abanaNkulunkulu. Siyacetshiswa enkosini. As a result, the Lord gave him great wealth and honor. Wamphakamisa, wabona nje sibakhulu kabi wemama boys. Mase sifika nje emcimbini eminye enkulu yemndeni ethize. Masihlezi basibuka laba bantu bemndeni. Yini indaba basibuka? There is this thing elapha phakathi. Eyenza lento esho ukuthi lo muntu noma engeluthola kodwa kukhona into esho ukuthi lo muntu is peculiar. Hlukile lo muntu. Washo ingane kodwa hlukile. Bese umuntu noJesu. Mina ngisho sondayo. Osondayo efanele ngokuka abantu. Zangisho umuntu noNkulunkulu bazalwane. Unomehluko. Njengoba wenza. This blessing encouraged him to further his fight against idols. Ukuthi lezi ibusiso ke zamenza zamqinisa ubanwe. Neyithombe nethixo. Wanwa ilela encourage lezi ibusiso anazo ngoba abanye ibusiso ibabisele emuva. Bakhona abantu lapha abafika bengelutho bengenalutho yakabusisa inkosi baba nezinto zabadala ibusiso abekho namhlanje phakathi kwethu babile bakude basebulula khuni bakukulwandle olulu ufaka incane ikhindi baxoshwa zibusiso ngoba ziyadakana zasho njalo makhishwa inyosi akuthi niyayazi inhlaba. There's a bird called dove. Where oh, was the test? Umuntu wakwatheza wazidala. Kunenyoni lapha ekonini this is very far. Bese sizwa thini. Sithi nyoni, sinansi nyoni endala. Nyoni bizela abafana. Engusini. Isithathu inhlaba esondela kuseduze kakhulu. Sisaba manje uyasigijima emgwaqweni. Sifane lapha ehoteli. Siyenza. Lokho ndize uma ngaphansi kwesihlahla siyayibona. Maye sifike yosinithi. Isungezithi. Bebuka ubona ilanga ukuthi lingaphi ilanga. Khona uzobona iyosimazithi. Kanjalo kwenza sibeyibona. Nasi lapha ekhona. Kuphi lapha ekhona na? Bese ziyambiwa ke inyosi. Unompethana abambi inyosi abangenendaba nokuthi inyosi iyadingeka. Abakhona abangenendaba nabo ngoba bakhiphe inyosi balahlela. Ebese inyosi. Ebese ikhishwa. Kufanele ukuphumele ekhaya. Akufuneki ke enonela kakhulu ngoba izodala. Udaba yona. Lenyoni ufuna incabangela webusike noma yiphi into idla a certain cake bese kuthathwa leli cake ikhonywa la othi phezulu senihamba nalezi ezinye uyazi ngiyashumayela la ukunjaniswa inhlaba impizela inyosi uzoshiya 10% ke awudli zonke ngoba bawenza lokho izothuthela inhlaba ibisibuzo inkinga yakho bisakhe
uhamba uzimalanga siyazihamba nophanga ekuletha la ifuna izokushayina yini indaba ikhekhelayo salama kuba njalo bazalwane abangayikhiphi ishume mama ikhiphi ishume inhlamvu izothi uthele ebizele wena enyosini u10% kuyafuneka funwa inhlamvu amisho ukuthi slide 5 uyabona ke la ngifuna ukushumayela ke la awuthi ngo naye intshumayelo bazalwane intshumayelo now slide 5 swane kahle yona intshumayelo lusuku ke Jehoshaphat understood that the teaching and respect for the law were important for the life of the nation as a whole. As a whole, respect and teaching and respect. Nomthetho kubaluleke kakhulu ukufundisa nje. Kubalulekile kakhulu ukufundisa. Abantu bakuJesu wathi nibafundise konke engiyale ngakho. Fundisa ukuba isizwe sifundiswe. He therefore set up a team of itinerant means roving kushuthi into esiwa lapha emashona isiwe konjeni isiwe emkhazana isiwe kuphi itinerant kusho a roving teachers that was composed mainly of priests and Levites. Ukhetha team lezojikeleza hamba ufundisa isizwe ngomthetho ngoba uyena ubonile lo mthetho umele ufundiswe so ukhetha team lezaba eyale team eyaba main priests and Levites eyabalevi nabapriest bazohamba befundisa isizwe. They were accompanied by royal officials who gave the mission official status and guaranteed its authority. I will remind you. Ushola, umuyiswa lento. They were accompanied, priests and Levites. They were accompanied by royal officials who gave the mission official status and guaranteed its authority. Ithi le team le jikeleza ifundisa isizwe umthetho yabapriest nemalevi kodwa bahamba nama-royal officials kusho abantwana basendlunkulu. Royal officials kusho abantwana basendlunkulu. Why bahamba nabantwana basendlunkulu? Ukunika le mission, this mission, official status. Awu bakithi. Awu bathi angigxumele. Bafowethu bazalwane bami ake nibuye la kwasho ndozana ngengqondo kodwa hayi mina noma. Royal status. Official mission led by the official status. Kusho lolu size esikulo bangcwele. Niyarazi usize esikulo. Usize esikulo ukukholwa kwabantu kodwa bangayitholi into yokukholwa kodwa babe sekusonjweni lakhiwe isonto belikhulu lwethu elenziwe yonke kodwa bangashumiselwa ngentelezi yasekhaya. Uyabona inkomo noma ngabe uyithenga noma bezolobola intombazane noma benjani zizofakwa esibayeni uthatha umquba wala ekhaya uthele lezi nkomo ezifikayo. Kwenziwani? Kwenzela ukuthi lezi nkomo ziphunga le nkomo zala ekhaya kube kulezi ezifikayo. Ukhona umuntu wakhuluma ngamaplano afuleleli angathithiwe. Uyabona ukuthi untreated timber. Akithi ama ufika ehardware uthenga impahla kwakhe. Ukhona amaplano wapleni ayifani price. Iningi lethu ngomali yethu siyincane. Sithenga la
are untreated. Kanti la untreated awekho guaranteed. Uma inetha bese kufikile azogoma. Uma kufika into waphehlayo aphehlele. Kanti la treaty anopoison afika izinto eziwaphehlayo. Kusho ukuthi i-treatiwe iplani. Therefore mangakhangalo nakinto engineshoda ukuthi it will last. Now, into enzekayo ke kule mihla shele. Awatreateki lamaplanga akaze baphela umuthi noma kwenze njani. Bahlabelela abantwana bethu JD. Kodwa abatreatekile. Uyabona kuqala bekonke khona. Ufika into zasezulwini membadi. Alahle konke. Akakhulume kusho yena ngiyamlahla. Bangeni sembezezini. Abasefika lapha sefundiswa makwenziwa fundiswe kahle. Uma eganwa, uganwa intombi la efundiseke kahle. Uyabona le ukuthi isho konke sizoba namadoda, sizoba namadikoni, sizoba nabafundisi. Abafundisi bazophuma kubo la. Uma labantu bengathithekile la, kusho ukuthi isonto lizosokola kusasa. Ngoba lizokwakheka ngabantu aba-untreated. Abantu angekebethele. Abantu abangeke basho ukuthi cha, impela laba bantu. Bathiwa ke le kampani yabapriest nabalevi efundisayo. Isikhambanishwa ke manje ama-royal officials. Ahamba phakathi kwabo abantwana basendukulo banika le mission i-status segunya. Sokuthi lento efundiswa yilabo abantu is in a mandate from the king. So akekho umuntu ohlonishwa njengenkosi ngalezi khathi zalamakhosi. Inkosi yayishiswe lilodwa manje bulala lomuntu babula. Yokuzwa udinga into wakhe ehlezi namabutho akhe nesizwe sakhe esitshela yonke into ekhuluma yonke into kwasibona insizwe yowela phezulu ngomkhono. Ubona yazika kakhulu bathiwa awuphume phandle wena umbondisi wafika lona phandle wasakhinda ungazi inkosi khuluma kuyeke umuntu sebathela na uvuka phela washona mayibuyela ngaphakathi lona inkosi njengithi ngiyamthinta wavela washona usubela nomuntu njengoba usho ukuthi akasekho wena benibukele sembulela ngempela babephuma labantu awu akasekho kathando menze njalo. So inkosi nje kwawisa ngaliphikiswa. So njengoba inkosi ithumelela abantu abafundisi laba basebukhosini banika nabo i-status se-authority ukuze into yasilahlekela thina abafundisi yilesi status, yile official status bantu ukuthi mayeseyizwileke lento abesethola le official status kuye ngaphakathi ikhulumile inkosi ihlangene nathi ibonakele kithi le kampani yabapriest nabalevi yayihamba kanye nama-royal officials banika imission abayinikeza status guaranteed its authority kuba ibe semthethweni. Yasilahlekela ke lento, kulahleke ikhiye zalomzi, kulahleke intelezi thuluzi lomzi lapha abantu ngoba amanzi bafuna ukwelashwa. Laba bantu banento eyiningi bafuna ukuphuziswa la manzi alahlekile alahlwe isitha siqonde fulfilla amacebaso ngoba siyazi sithi ungabe ithona uma isandla senkosi simthinta usuke umuntu ayiphezulu ngisho ubhungile baleka phaphatheka yakubo athi bakithi ningasho ukuthi ngiyashonile bengingaboni kuhle sengiyabona ukhona omvula amehlo ngisho ngabe nisihle kanjani ngoba umfundisi nekazi ukuthi nihle kanjani emakhala nihle khona kodwa
uzulu izoyinika lesi status negunya lokugaranti igunya lokuthi impela le inike wena. Therefore wena usingaboni umuntu-ke manje uphendulile-ke manje lokuthiwa ngoba sihlanganiswe ukuphenduka kahle kahle. Angithi nokho nihlanganiswe lokho bazalwane, nokho nihlanganiswe ukuphendula. Siphendulile yini ukuthi siphendulile? Usho ukuthi kukhona into esiyitholile esiphendulile endleleni zethu zaqala. Sesilapha nje sihamba ngendlela entsha. Asikwazi ukuthi vele sishintshwa i-companionship yama-royal officials, abapriest abahamba befundisa abakhishwe inkosi namalevi akhampanishwa yilama-royal officials kunikeza i-status le-mission ikwazi ukugeyina i-authority makusafundiswa. Ngoba le mfundiso kufanele ithole ntombi i-authority uyiswe le nto kade ngesontweni nje ukhona ofika wakhuluma nami ngabuyeli ngiduma kanti ngene ngiduma kufanele baba ngibuyele emuva ngibuyele emuva nginey'nqumo ezintsha ngithi khulumeni inkosi nami ngithi usuku lwami alizange ngiwastele ngokufika kwami enkonzweni nakho okusha ngiphethe ngoba silapha nje sizohlonyiswa. Kufanele siyayikhipha sisilungiselela indlela ngoba singabahambayo khona bathi abelungu babale phezulu kwimasi babefika lapho bafica iy'hlahla zethu ungahlaleka kanjani babuka manje oxygen ayivumi amanzi akhona bathatha amasampuli bayithatha inhlabathi namadwala namanzi bawabona kodwa manje hasi kahle babuya nabo lesahlolwa lena ngumthetho wabona bafuna ukuqalela beyobona loya mhlaba omunye olapho phela umhlaba mningi phezulu iyahamba yaphendula uNkulunkulu wabeka yonke into inyama umhlaba njalo yaphenduka phezulu ngokubona kwabo-ke abelungu okwathi abalibusiswe balunqobe balandela izwi lenkosi. Ngoba mina nawe ukholwa ukuthi singahamba siye amaviki sohlala ezweni esingaliboni ungekho ihlahla kukhona singafuni ukuthi kwenzekani abuye babuye futhi baxwaninga lokho manje amatshe adilika abanqanga phezulu ayehla lapho bawadudulelo olwandle aphushele olwandle afuna ucindezela umhlaba kasetshenziswe amaphezulu emkhathini njengohamba wena alibonke igama lenkosi. Inkosi yathumela ithini efundisa isizwe emveni kokuba kuyena Jehoshaphat understood that the teaching and respect for the law were important for the life of the nation as a whole. Therefore, he set up team of itinerant teachers that was composed mainly of priests and Levites. They were accompanied by royal officials who gave the mission official status and guaranteed its authority. Slide 6. The Old Testament is familiar with the role of the priests as teachers of the law. The Levites, however, only generally took up a teaching ministry after the post-Babylonian exile. Jesus' final command to his disciples was not only that they should make disciples of all nations, but also that they should be involved in teaching them to obey everything he had commanded them. In the book of Matthew chapter 28, verse 20. Isho kanjalo lelo. Yena wathi mase bebashumayezile zonke izizwe zashunyezwa bese ifundiswa ukugcina bonke abayalele lapho. Mission kaJehoshaphat ufundisa isizwe ngoba yena ukufundisa ngomthetho ngoba leli qembu elihamba lifundisa liphethe incwadi yomthetho. Yini incwadi yomthetho? Let me show you incwadi yomthetho. Liphethe incwadi yomthetho elihamba lifundisa ngayo. Kodwa manje abapriest nabalevi ajikeleza afundisa isizwe alifundisa ngomthetho kaJehova. Akhampanishwa abantwana basedlunkulu ukunika le mission i-official status negunya nje ukuthi umthetho wayo isemthethweni baphethe incwadi yomthetho. Asikho isikhathi bazawule sasabuhlungu njengalesi siphila kuso sikhonza ngaso la khona mawuthi Jesus bathi bantu banoma ngusini kanti bangawuthi Jesus bathi yini
Lo yakhala ngaphi. Uzwalele igama elithi Jesus. Hayibo. Ubani obiza igama elingaphekwa wonke amagama. Lesilwane kulona leli gama lisho lutho. Noma Jesus, hallelujah. Uthi hawu kodwa injani? Uyabona bazalwane, oyosinda manje, uyoxawa ngomisi. Oyosinda manje isikhathi sokuhlunga. Uhlunga whatever. Lelifuna umuntu omasi ngempela isimakade, washabasheshe isimakade. Funa umuntu omasi isimakade. Lethi incwadi yomthetho ifundisa kodwa ikhampanishwa abasebukhosini ukunikeza istatus lento efundiswayo negunya ukuthi lento efundiswayo ine-mandate from the king ngoba kufanele kube ne-mandate from God yonke into esiyenza la endlini. Last is slide 7. There is much talk of revival and sometimes the impression is given that revival comes suddenly like a roll of thunder. But the Bible, an example of Jehoshaphat's teachers, who took with them the book of the law, shows that teaching is the best way to bring revival. Teaching. When you also from this umthandazo. Kahle kahle siqonda ukuletha imvuselelo. Kasi letha umthandazo. Teaching is the way to bring revival. Uyabona uma abantu begxuma emvuselelweni. Awushaya izandla phezulu. Awushaya izandla phezulu. Awushaya. Qeda imvuselelo vala nomsini. Babukele. Bazohamba one by one. Sebeyephi abantu bedlula. Usibona ukuthi imvuselelo beyithola. Ifuneka ine kahle imvulo. Uyabona inana ayilwi. Ithi njengano kwabaqala bajabula abantu bezulu. Oh, lo nyaka unyaka njani? Lena nasi. Ithi abalima aqala abantu no. Uyabona lo nyaka lo blind. Baze bethuka utho. Ayikwathi uNkulunkulu waqinisa inhlabathi emvulwayo. Ulwandle mabuya kunenhlabathi ivimba amanzi mangazila emhlabeni. Letaba inhlabathi umoya ulwandle kule ntaba inhlabathi. Wasuka le ntaba inhlabathi abuya amanzi olwandle asana. Yavuleka intombe phansi. Ama ground water aqhamuka phezulu. Wabila amanzi lonke izwe. Aqala amanzi ukukhuphuka manje emsini yabantu nabayeka abantu. Kodwa into engiyithandayo ngithanda lo mkhumbi kaNoah ngoba kuthiwa abantu mawusephelile kwathiwa ngena Noah nefamily yakhe wasuyafaka umkhumbi wasuyakhiwa ingilozi yasuthatha khihamba yokuthathela iyazi ukuthi uNoah uzobona umzala wakhe ucwila umzala abese dabuka bese vula kanti ongaphandle ungaphasi ongaphandle uzoba ngaphandle ngosuku olukhulu olusabelayo ongaphakathi uba ngaphakathi uthi amanzi mayefika emkhunjini waphakama umkhulu waphakama athi amanzi agcwala emhlabeni waphakama umkhulu ngoba banjalo abakhe bayaphakama inkinga yabaqinisi waphakama umkhumbi wantathatheka wahamba uNoah wahlabelela uHosana waqhuma isililo ngaphandle kumbe kaNoah amanzi wawume emanzini kodwa amanzi akangeni ngaphakathi khumbukhini hlabelela phezulu uNoah phakama amanzi akhamba zonke indawo wafa yonke into ekhona imvuselelo. Thereafter was peace, because the fear of the Lord fell on all the kingdoms of the land surrounding Judah. Saba kaNkulunkulu kwehlela yonke imibuso elapha kwaJuda. Bonke abantu bafikelwa ngumsabo uNkulunkulu njalo umzalwane mayehamba kahle good standing with the Lord.
ugcina nezitha sezimsaba saca ukuthi umsaka uNkulunkulu ophezu kwakhe uyamvikela. Alibonge igama likaJesu. Yes, sakoshumayela lapha. Usho lapha. Oyi sakoshumayela. Sazokhulunywa. Kusazokhulunywa kuxoxwe ngengubo yakhe embathwa umzalwane. Nokuthi mayingubo isidabile wenze njani umzalwane. Mayisebethe kuba wasemkhosini. Sihamba azithi lengubo siyinikiwe. Uvele enkosini. Lengubo uyasihlabelelisa. Ayinandaba ukuthi inyama ayikho efrijini, imali ayikho ephaketheni. Kodwa yenza nje uyazi ube kwelinye isu kodwa Nkosi. Kwaya ngani? Why me Lord? Kwaba ngani ngikhombe? Ingubo. Enza chawo kodwa Nkosi yami wasembethe ingubo yokudumisa. Wasimbathisa ezimbende ezimkhazikhazi. Wenzela khona usithumbu uthumba ingqondo yethu athi uPaul funana wasenkosini la uphila kwenu ufihlwe khona uphila kwenu akukho la bazalwana khona ekhaya sisedle ingakho abanye phakathi kwebhambile kuyahanjwa umuzi wokuhamba lo sikhona lokwesikhashana sisendaweni yokulila Nkosi. Wamthanda Jesu. Wamthanda Nkosi. Alibonge igama likaJesu. Ukusaba uNkulunkulu wawela yonke imibuso. Therefore Jehoshaphat wahlala kahle. Hlalisana kahle nabantu abakhelene naye umuntu okholwayo. Umuntu okholwayo asiyeni umuntu ohlukunyezwayo. Bengafika nje makuziningwane zaleso sikhathi kodwa umthetho wakhe umuntu obasekhlete. Ngoba mangabe uvelwa into uyathandaza unegama linikile. Uyasukuma athi ngegama likaJesu Kristu. Ngegama likaJesu Kristu. Thandazela abazalwane, uthandazela inkonzo, uthandazela usindiswa kwabantu. Uyakweleta umntwana uNkulunkulu. Ususikweleta somhlaba angasazi nayo. Why ubekude? Abantu bejabulela beyabeka ukuthi ziyaphihliwe. Yena ususiza. Kodwa Nkosi yami. Usizi. Uyakhumbula usanda kusindiswa. Waba nento ethi nje hawu Nkosi yami. Kwavuleka amazulu. Kwakushayela lezo ngoma kanti Zulu ngabona uyabona mafana khona kuvuleka amazulu. Ubona impondo. Ubone ukuthi mawuyenkonzweni khumbula ngithanda ukukholwa ngangithi bantu ngiyaphuma endlini sengenkonzweni ngizokungakhona into ehlala la emahlobo. So bathi ngithi bantu ngiyavuka ngibona ngekhona. Makufika enkonzweni uyabona thina singalovi enkonzweni wawuthi noma abazalwane abekho liyana ufike nje khona ufike uhambe phakathi kwakhuluma amagama amabili amathathu siloyiwe sithakathiwe lento esigene ifuna siye lapha singene uswa yonke into yini indaba singenwe ukukholwa kwabakhona bagijima abantu nezibane ebusuku bethandaza nabantu befakaza benza yonke into emabhasini yabaleka into yethu official status kwathi swi
awuswa umuntu ofakazayo, awuswa umuntu owenzani, asithunywa manje akho bantu abanqabula lapha bekhonjiswa izinto nemisi ehle kabi ngoba lapha kunemisi ehle kakhulu bazalwane. Iswile zolo lokhu kuthiwa khona tadishisa umzi wakwaye wasematshalini lapha embulana nahamba ngesonto nawuthandaza kithi kuthiwa kubalekile ngidimoni yaphuma lapha uphatheka. Siyabonga lokho enkosini kodwa kwafana uba uma izinto zezidlelele kwafana uba ngisizwe njengakatshela umuntu konakele laphaya bese ngihamba ngiyakhona ngifike ngihamba phela kunjalo. Kufanele umoya okithi wobudodana, umoya okithi uyakwazi ukuzwa ma singenawo ibuyisa ithuluzi lomsi soba isonto, ngoba i-pastors isonto lalaba ababesindisiwe, ngoba i-pastors kodwa nakuba ithuluzi lomsi kubuya i-official status bazalwane bahambe kwendawo yo inkosi banika imandate yeyi bakholwe inkosi banika imandate yeyi asinandaba khonona olokhonona solibambe ikemba akesinye isipiki sebandla sibanjiwe kodwa ngegama lenkosi say never we shall not move. Sizawuhlala ebukhoneni benkosi. Sawuhlala ebukhoneni benkosi. Sinikwe into. Kodwa usathanda ufuna ukuyibamba lento ingabi bikho. Uyazi uyathanda namasoda. Yabona amasoda usathanda ushaya izandla yes. Kodwa mase sigene sine status. Sasebukhosini. Sisinikwa inkosi. Yo. Mangifika nje lapha, mangilele emishini ngibona imisi, ngibona yonke into uvuke sengiqonde khona. Ngazange ngisho umuntu. Fika ngizonibona kanti ngizolungisa lento le eshiwe inkosi kimi ebusuku ngoba sami kwemsa umoya wobudodana, umoya wamandla, umoya kaJesu. Leli izwe ngeke senze lutho singangena. Leli ngeke senze lutho. Ukusaba kwaNkulunkulu, ukusaba uNkulunkulu kwawela kuzo zonke izizwe nembuso eyayisala uJuda. Bahlala besaba bamsaba uJehoshaphat, bamsabelana, bamsabiswa uNkulunkulu wakhe omembethe. Bamsabelana, bamsabiswa uGod Almighty. Bamsabisa ukuphelela kwakhe enkosini. Ukuphelela kwethu enkosini bazalwane usenza abanye abantu. Alibonge igama likaJesu. Asihlanganeni kusasa kanjani. Obani abazobe khona? Abazobe la kusasa. Abasifayi beqala ukuleka. Abazobe la. Ngiyabhala njalo ezulwini, abantu bamzana. Ngiyabhala njalo ezulwini. Bathandikayo ishoba mfowethu ingoma udumisa simene inyawo thina sonke egameni likaJesu.